Namhlanje ke ngifuna ukuthi ngikulokhoze ngikuzele nodaba lalo mama ongenandaba. Umama ongenandaba siyakhumbula ukuthi umama uqala elapha umakoti efike ezogana elotsholwe aqede lapho akotize adlule alungele ukuthi naye abe ney'ngane zakhe ayithole iy'ngane ayikhulise ngaleyo ndlela ayikhulisa ngayo kuze kufike ekutheni-ke zingabantu mase zingabantu-ke bese uyaqala-ke naye-ke uyatshala-ke ziyagana ezinye abe umamezala abe umkhwekazi kudlule lapho abe ugogo kuze kufike ekutheni-ke uyedlula emhlabeni. Ngifuna-ke ukuthi-ke sihambe sobabili-ke la sibheke ukungabi nandaba ukuthi loyo muntu iziphi izinto azenzayo ekhomba ukungabi nandaba kuye futhi imuphi umonakalayo owenzakalayo empilweni zabantu asuke bebheka ukuncela kuye ulwazi ukuncela into ezahlukahlukene kuye. Kukhona incwadi lapha eBhayibhelini ethi owesimame uyisula uyawakha umuzi awakhe athi mase eqedile agibele phezu kwawo awudilize. Into enjalo-ke abantu abaningi mhlambe baye bengakuqapheli ukuthi iBhayibheli lisuke lisibonisa i-direction okumele sihambe ngayo. Uyabona-ke ukungabi nandaba nokunganaki nokungabi nendaba nekhwalithi yento oyiyo ubukhwalithi bobuwena bulimaza lapha-ke. Uyabona umuntu uma ekhula esakhula nje eyintombazane fanele ube nendaba. Ukuqala kwakho ukuba nendaba uqala laphaya uqala nje ulokhuza uphume ekutheni usufaka iphampasi bese kucaca ukuthi amehlo akho asevulekile uqala ubothi manje mawulele akusamele uchamele iy'ngubo ube nendaba naleyo nto. Uma ungenandaba ngawe uvele uchame nje mawulele yona kuyahusha nje uyachama nje mawulele wena uyachama nje lapho-ke ziyimpawu zokuthi hhayi-ke kodwa hhayi intombi yethu ayinandaba ukwenze loko kuze kwathi no man isikhathi sako sokuthi lo muntu ngabe uyayenza lento sesedlulile lo muntu kodwa usachamela iy'ngubo kudlule lapho uthole ukuthi uyatshelwa umama hhayi bo vuka intombazane kufuna ivuke ekuseni yenze u-1 no-2 ishanele izindlu hhayi wena awukwenzi lokho uyatshelwa hhayi umamakho uyahlupha mayekutshela enevuka ngo-7 hhayi umamakho uyahlupha yini awunandaba nawe awunandaba nokuba uwena awunandaba nokuthi wena funa uzwe mawutshelwa uthole ukuthi mawulele wena uyintombazane uvuka ngo-9 uvuka ngo-11 mawuvuka uthatha ifoni yakho uwe loya uya-chat-a wenza konke lo awunandaba ingozi-ke leyo. Kudinga ukuthi shanela izindlu phela usuvukile-ke nalowo 9 cha awushaneli geza izitsha phela kade udla geza izitsha zibe zinhle hhayi awunandaba wena mawudlile ngesitsha uyaqeda usijikijela laphaya uthatha ifoni yakho unendaba nefoni yakho awunandaba nenye into. Hawu kodwa le ngane bakithi inhloboni yengane mntanami phela uma bekade kuphela amanzi ifuna uyokha amanzi awunandaba nokuyokha amanzi uyazi ukuthi uzokhula ugane kuyodinga ukuthi ukwazi ukutshelwa awunandaba nokuthi uzokhula ugane wena awunandaba wena uyintombazane uyakhula nje ukukhula nokukhula awunandaba. Hheyi bafowethu umsebenzi ongamnandaba loyo. Kuze kufike ekutheni-ke sawuthini Nkosi yami nayi ingane bekuboneka abafana liqhamuka ibhungu labantu Nkosi yami elinendaba likushela hhayi mntana womuntu ngiyakubona umuhle awuhambe uyovusa umuzi wasekhaya kuqhamukela ibhungu nalo elingenandaba alina-choice livele lizothatha nje umuntu ongenandaba alimboni ukuthi akanandaba ngoba nalo alinandaba. Hhayi-ke thatha iyani kugijinywe kuyolotsholwa kuyalotsholwa iyashada ingane yethu iyathathwa hhayi kube kuhle kube njeya
ufike emzini. Hhayi-ke makoti njengoba sewufikile la ekhaya izinto zizenza kanjena awunandaba awulaleli wenza okwakho. Hawu makoti wenzani? Nangu makoti simtshele akenze ukuthi awunandaba into abakutshela yona wenza okwakho makoti. La ekhaya funa uvuke phela awunandaba uvuka ngo-11 wena uvuka sekuvuka umama ezala. Hhayi bo nayi inkinga kamakoti, umakoti uvuka ngo-11 umakoti uma egeza izitsha akalokhozi uma kade edla akayigezi izitsha uyiyeka kanjalo nje utholukuthi iy'puni umakoti uhlangana naso siyophuma ngomnyango awunandaba. Yeyi beze beqale la ekhaya beyokuthi hhayi bo yazi phela lo muntu ngendlela ayiyona nala endlini ahlala khona akashaneli. Hhayi bo akuqale nomkhwenyana hhayi bo uyazi mina ngisengedwa la bekithi uma ngivuka ngiwendlula umbhede awunandaba awundluli nasembhedeni awunandaba phela wena awunandaba. Bafowethu ngifuna lento yokungabi siyithathe kahle ngegaba ngegaba ngoba ukungabi nandaba kuyingozi. Axakeke umfana wabantu sezothi-ke manjena unomakoti manje ongakwazi ukugeza izitsha ongakwazi ngisho okuphekiwe uyapheka ukudla uyakushisa kumele aphake kunendlela okuphakwa ngayo la ekhaya akanandaba yena uphaka ngathi uphakela iy'ngulube akanandaba. Beze bebone la ekhaya ukuthi yazi lo muntu lona ngendlela ayiyona anganandaba nayo yazi angasiphekela ukudla ngamanzi akade egeza ngawo lo. Ulinuku lo muntu akanendaba nokuthi kuyashanelwa akanendaba nokuthi kuyavukwa akanendaba nokuthi kuyawashwa akanendaba nokuthi akuxatshaniswa abantu ekhaya kukhulunywa akanendaba nalutho lo muntu. Aze abe nomntwana lo muntu amthole umntwana uthole ukuthi umntwana uhlala amanabukeni aze atshabuke umntwana akanandaba. Ngifuna ukukutshela ukuthi ukungabi nandaba kuyingozi. Hhayi bo umntwana akudingi abe kanjena akanandaba. Umntwana kudinga aphekele ukudla phela angakhali umntwana angalambi ukudla kukhona akanandaba. Akanandaba. Hheyi bafowethu ukungabi nandaba funa sikubhekeni ukungabi nandaba. Lo muntu onganandaba kanje uyakhumbula ene usazokhula abe umama kube nabantu okudinga leziya zinto ayetshelwa zona ukuthi intombazane yenza lo azange abe nendaba etshelwa. Uzokwazi yini ukubatshela labo sekudinga abatshele? Ngeke akwazi futhi akanendaba. Akanendaba. Bafowethu ukungabi nandaba kuyingozi. Uyasuka umuntu namhlanje usewumama useyaganisa useyashadisa ufike omalokazane mase kufika omalokazane-ke iy'ngane zakhe angakwazi ukuy'fundisa ziyafika iy'ngane emendweni zihlangabezana nenkinga lapha emendweni-ke abasayisabi wesatshwa yena la ekhaya wahlala engenandaba ey'njalo kuthiwe nisihambele nina inkomo zethu ay'buye umonakalo odalwa umuntu onganandaba. Iy'ngane seziyalotsholwa ukulotsholwa kwazo akusenalo ikusasa zizalwa umuntu onganandaba. Bayafika omakoti la bathi benza loku okuhle akanendaba nento enhle engenziwa umakoti akayazi into enhle akaze ayazi azange ayazi ngisho ezalwa wathi noma etshela ukuthi naku okuhle azange akwazi yena loko okuhle ngeke akubone noma sekwenziwa umuntu omunye akanandaba yena uyilento ayiyona nje zibathe iy'ngane zabantu zenza okuhle akaboni lutho into enhle ngoba akanendaba. Ukungabi nandaba bafowethu ukungabi nandaba iso Ubunye Group lifuna ukunivezela zonke lezo zinto. Ngisazobuya kahle-ke nendaba yalo mama sibone ukuthi ihamba ibanga elingakanani ngoba ngifuna i-step by step manje indaba yokungabi nandaba siyibone nokuthi idaleka kanjani. Cishe i-clue sewunayo kancane ukuthi idaleka kanjani indaba yokungabi nandaba kodwa size nayo siveze imbonakalo yayo kuwona wonke amazinga ngokwahlukana ize ifike la ekutheni ichitha khona umuzi ize ifika la ekutheni ukungabi nandaba bafowethu asikuqapheleni. Ngiyeza ngithe ngiza nazo zonke iy'gaba ngiza nabo bonke ubuholi. Lo muntu engikhuluma ngaye umholi ngimqala laphaya esaholwa
engafuni engaholeki, engaphatheki, ngize ngifika naye la sekuyena umholi, sekudinga ahole, sekudinga aphathe, engakwenzi naloko, ayikho into ayokayenza, angeke ashintshe umuntu onganendaba. Funa sikufundeni ukungabi nendawo and kuyinto embi kangakanani. Sikufundiswa yini? Yiso Ubunye Group.